ngeke ngikhulume into engingayazi mina. Bazongifakazela abaningi. Ayikho into engangayikhuluma kwase kuthiwa yenzakalanga. Inkinga nje ukuthi bengabe ngisasho umuntu nomuntu la ekhona usuke ezitshela ukuthi naye uhlakaniphilo. Yebo sawubona ngwenya Bushman Lindiwe uthi sawubona my king, sawubona nangu Sibongile Magaka uthi my king, uMax Tingela uthi ngihambile ngibonile ngizenzile mfethu kunjalo. Yes, ayikho into engiyoyikhuluma mase kuthiwa ibanga njengoba ngishilo. Inkinga ingenzeka ngesikhathi ngisakhuluma. Akubona bonke abantu abaphiwe ubuhlakani bokwazi ukulalela nobuhlakani bokwazi ukuvuma umuntu bengabe namandla. Ake ngikulande nje kusukela emuva. Ngeke ngakhuluma kakhulu mina ngepower nje. Ngasho ngathi uJacob Zuma unepower. Ukuthi yena uyakwazi lokho noma akakwazi sengabe okwakhe lokho. Ngasho ngathi uMalema unepower kodwa ipower kaMalema iyasubmit kwipower kaZuma. UZuma une-advantage yokuthi mdala kade aba nepower. Ngasho ngathi mina nginepower enkulu. Ngikwazi ukubona abanye abantu abazinkinga. Ngasho futhi ngathi uKelly Khumalo unepower. Kanti ngasho futhi ngathi umntwana inkosi uma ngosuthi ubuthelezi ekade nepower kodwa ekwi-level ethile. Khona ifuthi ngaze ngasho impela ngathi ukuba namakhehle kuyinkosi mangosuthi ubuthelezi nekhehle lokuzuma ngathi sinesibusiso leKZN. Bakhona nabanye abanepower kodwa angikakazobasho ke bonke. Bese kuba khona abathembela ukuthi ipower yabo ayisubmit kwenye ipower. Mase kuba khona abanepower ngoba basupportwa abantu nje. Kodwa ipower yakhe uyithola ngoba esupportwa abantu. Kube khona umuntu onepower nje eyedwa eyimele. So sithi ngayisho leyo nto kudala impela lo ngiphinda namhlanje kuyabonakala amandla kaJacob Zuma ukuthi manje aziveza wona through iMK. Uyabona ke bafowethu asixoxeni lento. Uyabona bafowethu ekuthiwa bengu advisor weANC. Bebezofocus aba-ANC ukwenza ama campaign. Bafocus ngoba banayo imali. Bafocus ukuphesha lapha nemali. Bafocus ukuthenga abathengekayo njengoba ziya kuma elections. Into yabo nje kodwa ibizofocus kakhulu kuma campaign weANC because bamechodi abantu abalapha kweANC. Funa bakhulume ngomzabalazo. Bese bengamnaki uJacob Zuma neMK. Imistake abayenzile ukufuna ukunaka uJacob Zuma neMK. Ngeke bakwazi ukumnqoba ngento enecourt phakathi ngoba ipower yakhe iyamlwela. Mawunepower unamandla edlozi eliphilayo kunezinto ezivele zenzeka lula. Ngeke bakwazi ukumnqoba ngecourt entweni ayiplanile. Ngeke bakwazi ukumnqoba ngokukhuluma. Ngeke bakwazi ukumnqoba ngokudlala ipolitiki. Ngeke bakwazi ipolitiki lo ubaba uZuma uyazi kakhulu. Ukwazi ukuzenza ivictim adabukeleke uyazi kakhulu yo game. Ipower yakhe mase ziye court iyazi kakhulu yona. Ipower yakhe iyazi kakhulu ipolitiki. Bafethu this is the free advice. Angifune ukukhokhelwa ngale advice. Ukuthi I am a concerned citizen at the end of the day. Kanti ANC inayi budget futhi upresident okhona as we speak kwi-ANC akhona ama investors angenza noma yini ukufaka iANC abasebenzise lokho bangalwi ngenkantolo bangalwi ngamandla bangalwi ngokukhuluma ngoba ngeke bayiwine kuJacob Zuma liyonto. NgisaJacob Zuma ke manje uJacob Zuma angazi angake ngisho lento bafowethu. Ipolitiki uyayazi plus unamandla ufavor ama spirit ashona
ashonela kwi-ANC belwela ubandlululo, belwela inkululeko. Angazi manzongizwana. Amanye ama-spirit ashona benezibopho benozuma ngalombutho we-ANC. Khona into ekuthiwa isibopho, khona into ekuthiwa isinqumo osithathile. Bashona benezibopho. Noma sebeshonile baqhubeka bayamlwela uZuma. Why bemlwela? Ingoba kwakuvunyelwene ukuba inkululeko kungafiwa makufiwa as long as abantu babethole inkululeko. Uma ngabe uJacob Zuma evula iMK, enginike enye imfihlakalo manje kodwa abambalwa bazongizwa, abaningi bangasho noma yini. Angisafuni ukukhuluma ipolitiki manje into ezepolitiki phakathi, but angiyiquote because ngiyabona ukuthi iANC ifuna ukumjahajaha uJacob Zuma. Yenza the biggest mistake. Ayingamjahajaha. Ngoba khona izinto ezingaphezulu kwalokho azazi uJacob Zuma engeke bazazi abanye beANC. uJacob Zuma kunzima kuyena ukuthi ayithuke noma alwe neANC. Into esekhanda lakhe uJacob Zuma ukuthi into abona ukuthi yenzeka kwiANC, unesifiso sokuthi zingenzeki izinto azibona zenza kwiANC. Manje ingqinapha bamvalele ngaphandle uma eza ngolayini oqondile wokuba i-veterans ANC bamvalela, bangafuna ukumsebenzisa ngendlela comfortable ngayo. Bebemkhumbula bakumele campaign noma kumele kwenzeke inani. Kanti uJacob Zuma unalamandla anga expire kodwa amandla akhe abesebanjiwe. Uma ngabe vuma ukuthi abanjwe amandla akhe, ukumbona umuntu ekufuna avuka gijime bengagijimanga uzogula, uzokuthi angaqeda ngeANC. Kodwa yamvumela ukuthi angaqeda ngamaqabane adestroy iANC. Angazi noma uyawuzwa nomehluko. Angane nawuzwa ayimvumeli ukuthi akaqede ngeANC. Ethiwa bathulile bamyeka gijime neMK ngendlela afuna ukugijima ngayo. Ngelinye ilanga iMK ibizobenza ubudlelwano neANC ithola amandla, bangamgijimisi. Ngoba alikho ilanga la uJacob Zuma bezosuka athi maqabane asiqedeni ngeANC, asivaleni asiqedeni. Alikho izwa ngami namhlanje. Ukuthi lento nizoyi-understand kanjani aba small mind emakhaya izwa ngami. Alikho ilanga la uZuma ngathi ngithi ngiyayingcwaba iANC. Bangasho bona bethi siyamngcwaba uZuma, kodwa uZuma ngeke athi ngiyayingcwaba iANC. Uhlonipha lamaqabane ala. Engase athi uZuma ngiyayingcwaba iANC, angifuni ukwathi amacima i-4 of ANC, angajika amaqabane siqashuka isibophe mase ziyabheda into zikaZuma siyaphela ipower. Indaba yepower fethu inemfihlakalo phakathi. Ifana nale kaKheli Khumalo engeke ngayichaza bethi abantu hawu livelile igama uyoboshwa. Ngangena ngoba bese kunabantu ebebengi-inboxa bethi King Bhaka wathi uKheli Khumalo ngeke azaboshwe nje nakhe yoboshwa. Ngabuya kwivideo engigcina ukuyenza ngathi bafowethu ngicela ngi-understand la. Kheli Khumalo unepower engi-understandayo mina. Ngoba why ngi-understand? Ngi-understanda ngokuyidonsa emazulwini, ngokuyidonsa esigodlweni, ngiphinde ngiyibhansele ukuthi uke waba umngani wami. Hayi lento engitshela yona ukuthi ke yenzeka. Uke sike saba abangani, close friends. Sike saba abangani uKheli Khumalo. Ngiyayazi power yakhe, yena uyayazi power yami. Ingakho nje ngeke mina ngizele ngobuso. Ngeke mina mangikhulume la aqhamuka inkulumo yami ayithatha ayibhekisele nale angababhekisa bonke, hayi mina, ngoba ngiyayazi power yakhe, ngiyayazi power yakhe. Ipower yakhe ngeke imvumele ukuthi thiwe uthatha isibhamadukula umuntu, noma ngeke imvumele kuthiwe uthatha imali wathenga abantu. Ngeke imvumele ukuthi kuthiwe uyagwetshwa ukuthi wenzeni yonke. Kungamane kwenzeke noma yini,
kungamane kugula amajaji, kungaboshwa ama-advocate, kungaboshwa abantu abapressa hard behind the scene, kungenzeka noma yini. Uma iPower isiyenza kanjalo, isiyenza leyanto eyenzeka kumsholozi bethi bambopha ngenkani. Kwavele babheduka abantu, abantu baba crazy, abantu bavele balutha, abantu batapa, abantu benza everything. Iyayisibonakalisa iPower, iyayisibonakalisa imimoya, iyayisiba iwave. Uyabona uma ungathatha leya wave yokulutha uyiqhathanise ne-wave i-MK engene ngayo, into ethi ayifane leyo. As a result, inqwaba yabantu abalutha bayinqwaba futhi kwi-MK as we speak. Abantu angazi bazongizwane bafethu angikho kwile level efana nogobela, efana nabafundisi, efana nenyanga, efana nabaprofeti. Ngihamba kuyami love. Ingakho mase ngithe uthola umakhanakana sonqoba uhambo, mawungizwe lapho nje uqedile mina. So inhlanhla ke noma ngathi into ethi ayibe yibhajana likahleli khumana kule power yakhe engi-understandayo ukuthi kube khona loya advocate noma loya mmeli ekuthiwa umngomezulu. Umngomezulu akanawo amandla kodwa ihlakanipheli lo, but iPower cha, kodwa idlozi lakhe limgadile, gadwe idlozi ngqongqongqongqo elinga-edwe nalutho. Kanti lawa iPower ethi ayibe nethepho eceleni, inethepho labe ngibabalayo nje, uMalema inethepho, uZuma inethepho, uKheli inethepho, imina nginethepho. Phela ke ngikwazi ukubona amathepho abantu ngenathepho, yabo. Umehluko imina okwazi ukuyikhuluma kanje lethu zePower ngoba iwona umsebenzi wami lo. Okazuma umsebenzi wakho ngepolitiki, okakhela uqondene nokucula, okaMalema uqondene nepolitiki nenkani. Makuthiwa khona umshovu wenkani ke, uyabona kuMalema umshovu wenkani ke, yabo. And iPower yakhe esebenza kanjalo, right? Angifuni udideke la. So ngithi mina ibhajana lePower kakheli phumalo jwasibuka thina sohoma khanda khanda ibhadi lodwa kuba khona kwammeli loya umngomezulu. Why? Ngoba iPower kakheli khumalo isebenza ukuthi mawukuthi ukhombisa uba i-threats iyaqeda ngawe. Ungagula, ungashona, ungaxoshwa, ungaboshwa, yenza noma yini. Kanti umngomezulu akanawo umoya ophezulu. Noma yini eyiPower against wena, ifune ngathi ungaba umuntu onenkani, ube umuntu arrogant, ube umuntu onolaka, ube umuntu ongaboniseki, ube umuntu onomsindo, ifuna leyo nto iPower uzidestroy kalula. Once umuntu ophansi, noma ingafika iPower, noma zingafika izilwane, noma bangafika abathakathi, abadestroy kalula. Mawumuntu othobekile nomuntu ophansi, usindele ukuthi uphansi. Mawuphansi khona abantu abagcine bekusupportela ukuthi akashongo lutho nje, wenzeni, umsukelelani, awumiyeke ngoba uphansi. Mawuphansi uyadefend. So iadvantage kaMngomezulu as much as ihlakanipheli lo, kodwa umuntu ophansi. Njengoba umuntu ophansi, whatever ama allegations abekwa wona, kuzoba lula ukuthi abhekane nawo, kuzamazamiseke, kodwa kungenzeki into efana neyenzeka kuTefo. uTefo waba ne-disadvantage because umuntu onehaba, umuntu yabona ophuthumayo, umuntu otatazelayo, umuntu othaka be-arrogant somehow. Uyabona beyishinto uyisho ngenkani, kanti lona umngomezulu beyishinto uzokutshela kahle. Mongayizwa athi okay, asime kanjani, bese ngena kwilo, apply lo, kuzoba nzima. Nakuba kwathi izothi ukumvuvaya, hayi sizomvuvaya. Kuzovuka izinto engafanele ivuke. Kuzovukwa, kuzobheka ukuthi waba uadvocate kanjani, kubhekwe ukuthi kahle kahle yini into ake wabandakanyeka kuyona, kubheka ukuthi wakwathandana nobani, kubheka ukuthi obani abake bangajabula. Ziningi into ezobhekwa, kodwa ngoba unomoya ophansi, beqhubekile nomoya ophansi, zonke lezo uzozinqoba because abantu bazomdabukela, bazombona ukuthi uyasukela. Indlela yalePower esebenza ngayo kageli loya. Kepha abantu sithatha lezi ndaba, phela mina ngithi nginkosi emhlabeni, ngindodana kaNkuluNkulu emazulwini.
Ngangayichaza futhi ngathi umehluko phakathi kwama-political parties amanye ne-MK. Ama-political parties amanye uyamncenga umuntu umgoqo umuntu avume ukuthi hayi ke sengiyangena, uyabona. Kanti i-MK uthi mawufika esigodlweni ufike ithini kumele sisho kwipower yethu nawe imoya yethu ukuthi hambani ye support. I-MK ufika imoya isihambile yo supporter singatsheliwe nakutshelwa nathi indaba. It's because la maqabana lala ayakwazi ukuxhumana nama spirit asegodlweni ngokuhlukahlukana nabantu ngokuhlukahlukana, kuvele ivuke lento kubantu ukuthi sisukaphi nobandlululo, sisukaphi nencindezelo, kwenzakaleni kanjani, siyahlukunyezwa yini esikhala ngayo, yini engenzeki. Ivele ivuke into ivele imenza umuntu abe nohlevana ukuthi sasaxhaphazeka, kubuye ngisho izinto zo COVID-19 kwakwenzakalani kanjani ivele ibuye into enjalo bese yadina umuntu bese bona iMK isolution. Bafethu ngizikhulumela izinto eziningi, ayikho eyake yangenzeka. Ngikhulume mina ngisho nale umcimbi kaMalema azoba ngomhla ka10 la, ngathi uzoba khona ukuthi bathini omacingwane bama10 uzoba khona. Ngakhuluma nangendaba yezinyanga zithi kuzoba nefestival yayizoba khona yama award akazi izinyanga zikhobeliswa, into engekho leyo. Zathi bathi izinyanga zifuna izinyanga zingene eParliament zimeleke izinyanga eParliament, into enzima kakhulu leyo ukuthi yenzeke. Uma kusakhona ibhedlela, uma kusakhona ama-investors a-investayo ngapha, into esanzima. Abantu abamnyama nabazinyanga kusamele bafundiswe ezinye izinto ukuthi i-country ine-system eranwa ngayo. I-country iranwa nge-system. I-country akuvele qhamuka umuntu nje athi ngithi ngoba sekunje, cha. Kodwa makusakhankaswa ungasho noma yini, but mase kumele wenze usubhayindekile ukuthi hambisana ne-system, usubhayindekile mase kumele wenze. So ngeke ngisalokhu manje ngikhuluma ngento ethinta ipolitiki nethintani, mina sengiyabuka. And mangibuka angibuki kule level yabantu ababalandeli nabantu abama-supporters yonke, ngibuka kwi-level enkulu. And mina angibheki ukuthi ubani onemali ubani ongenamali, ngibheka ukuthi ubani onamandla, ngibheka ukuthi ubani one-advantage. Mase ngibheka inhloso yalo namandla, phinde ngibheka inhloso yalo onemali. Uyabona nje ukuthi i-ANC ithi yamxosha uZuma kwi-ANC, yenze the biggest mistake ever. Angiphiki bona bayibuke ngomqondo wasemhlabeni, bayibheka ngomqondo sobala, bayibheka ngomqondo ukuphazamisa, kodwa kuthiwa nje bake babekezela ziye kuma-elections iwathole i-MK amavoti, bese bayabheka ukuthi mayisithola amavoti i-MK nani uZuma uzobe sethini nge-ANC, uzoyibulala noma uzofuna ukuyisiza. Befuna kubhekwe leyo nto. Bengafanele bathatha ngeenga, siyamazi umsholozi umuntu esimxhaphazayo vela akagcwale somgcwalisela, akekho kulo level yokugcwalisela. Ekuthiwa kuya ngokwami ngabe ngingena live, ngabe wonke ama-officials nama-ministers ayangibuka, ngoba khona izinto ezincane abangayintshontsha la. Mina ngiqhamuki noku-analyze okwenziwa ama-analysis la basuke analyze ipolitiki, angihlangana nazo izinto lezo. Mina basuke beyibuka ngehlo eliphelayo lala, mina ngibuka lapha. Manje amaqembu wonke aphumile ayakhankasa, asivumelekile ukuphazamisa, sithi ungono lo, sithi wrong lo, sinjani, asivumelekile ngoba sibuka lapha. Futhi asivumelekile ukuqhamuka nama-nasty comments, kodwa funa siqhamuke nama-comments afundisayo. Thonya ngokwami ANC kumele ingayenzi lento yokuthi ithi uZuma siyamxosha noma siyamfaka noma siyamkhipha noma simenzayo. Kumele ingamunaki, yehlisa umoya, mayisifocusa ekudonseni abantu ibalethe. Uma benabantu bangalithinti igama likaMsholozi, angalithinti nakancane, ngoba once walithinta u-attract ama-spirits akhe ukuthi awasondele. Yebo, nobe ngazi ukuthi kwenzakalani, usiyaqala manje usezwa hawu uZuma uvula i-MK. Abantu abaningi abazwe nge-MK bazwe ngoba sekusha ama-politicians bethi bona bagxeka uMsholozi, kanti bayam-advertise.
umuntu usevule kanti MK usevule ongcono mabezokukhuluma ngoZuma kumele kubizwe iNEC meeting kuvalelwana ahlethwe banikezwe nama strategy ukuthi sobaphusha kanje abantu kanje abantu so campaign kanje then lapho masekiwa kwifield mase ziyadudulwa lingathintwa igama lakhe lingathintwa kodwa imistake ivele yenzeke thiwi MK yami izinto aba-attempt ukuzenza mancane ama-chances bayiwini. Khumbula zolo lokhu bekuthiwa kwi-MK izovalwa ngoba igama ele-ANC. Ngasho futhi mina ngathi into enzima kakhulu lokho but bangakwenza nje kodwa into enzima ngokwami beke bayenze yona. Umuntu onepower uyazitshwa njengoba usukubona mina mangikhuluma izinyanga zingangiphenduli. Kwenziwa njalo umuntu onepower mazi unepower awumphenduli umuntu onepower. Njengoba ngikhuluma la even izinyanga nabathandazi nabafundisi bangikhuluma akufanele bangiphendule ngoba once wangiphendula baba ngiphenduka 360 degrees ngidile nawe accordingly. Kodwa mangabe ungizibile nje wanganginaka ngizoqhubeka futhi ngibheke okunye ngizokhuluma ngakho ngibheke kodwa once wakhombisa ukuthi wena uzenza uclever uthi ungamelana nami ngeke singaphethe imali ihlale ngakuwena ngeke noma ngaqhamuka umuntu ngisaphela imini osaqopha umlando okwathi kuthenga umuntu ukuthi akangikhulumi kambi wavele washintsha leyo muntu wakhuluma iqiniso ukuthi hayi bengithenge ngosibanibani ayenzeki normally la social media amakhosi ayathukwa abafundisi bathukwe izinyanga zithukwe gcine kuphele kanjalo kodwa nje maqhamuka umuntu nje athi ngimelene noKingBhaka kanje God isiphetho sisoba njani God isiphetho uthi ake ngiyanizwa nanga ummeli ake sibheke isiphetho God isiphetho angikhulumi into engingayazi ngikhuluma mina ngikwazi ukukhuluma ngezinto ezijulile mina phela inkenga ngathinta indaba ngingathi kuthiwa kududulwa abantu ngathi ayingeka likhi ilanga ukuthi abantu badudulekile it's a waste of time and resources lonto uyabo bazoboshwa nje abantu ngenasidingo lento zokududula abantu ayiyekho imini ngakhuluma ngenyanga eyathi ehlebha noyini egoli yabanjwe inkunzi yafika iconfirm lonto imina lo uyabo ime ngakhuluma ngenyanga eyaboshwa kuthiwa ibula umfazi wayo ngathi ayingayazi lonto ime ngakhuluma ngoShona uMamkhize ngathi akathwele kodwa unidlozi eli clean and we hard work uhlakaniphile uyawuhlonipha uconnection nawe uyabo ime nke ngathi indaba yonyazi indaba yoshembe engitshele umpanza emuka nalo unyazi ngathi akaliyeke bathi hayi uthi uNkulunkulu nje ngathi kunani bethi uNkulunkulu kunani bethi uNkulunkulu hayi akayena uNkulunkulu uyamazi uNkulunkulu wena hayi angimazi asikufundise uNkulunkulu usebenza kanjani mawunepower wena uvula umlomo ukukhuluma uNkulunkulu mawuvula umlomo ukukhuluma uNkulunkulu ngasho noma yinto afuna ukuyisho ngesikhathi afuna ukusho ngaso ngoba unepower and usukubantu and usuphakamisa amandla akhe mawunedlozi uvula umlomo ukukhuluma idlozi ingakho abanye baye balikhuphula idlozi mase likhuphukile aqala bhodla umuntu ashintsha amehlo umuntu into ezophuma emlomeni ayisashiwo yena seshiwo yidlozi engaphakathi abantu babengayazi into ngathi I can still go deeper than this one but for now luyekeni unyazi maniqhubeka nami ngizoqhubeka bangihlonipha wawuthi mawungena ku TikTok nje unyazi this unyazi that kuze kuthengwa abantu kuthiwa bathi unyazi libenza ukuthi kulandwa ama previous life experience azofakwa lana ngathi ubani ongenayo mina ngikuKingBhaka ngazi ngenza ngami ngathi nguking impela kodwa ngake ngaboshwa ngelinye ilanga so manje uzongilanda ngisejele lapha yana ngithuli ngithe ngisejele uzongiveza manje kwakuyingcenye yohambo leyo engenze nga strong njengama kale ngikuxabela yabo so manje ugcineni nje mangena ku TikTok uze nje kuhlekiswa konyazi kuthunyazwe nje indaba kayivala yavaleka futhi ngangingadlali ngase ngicuphe ngamabhomu egaqa zendaba ezingaka ngase ngikade ukuthi nje beke baqhubeka bathi badlalela kunyazi ngoba mina ngiyawabona amandlalo ukuthi asebenza kanjani ngase ngikade ukuthi beke nje baqhumana bathi bayeza ngiza nebhomu ngizogaqaza yonke into
ngabe kuyaphithizela ku social media kuthiwa abaqhubeka ngenkani kwathi noma kukhona okuqhamukayo kuthi kuyenyobela ngama comment kuyadelela ngathi keep on provoking my brother, you will regret ngamihintela ukuthi ngizanani wathula nya until to date yilakho mina bakuthiwa ngiyakulwela usekhaya ngomakhanda khanda ngisuke ngineshow mina sizonqoba kodwa into efuna ukuyenza masihlangene fika nawe singathi siyahlangana nomakhanda khanda awuzi ukuthi umakhanda khanda sihlangene kodwa wena uzi ngithini mina kuyipower ngithi bapha uzovusela kanjani ngoba phela umakhanda khanda kusona isithwalo ngekushiya ukuthi hlabe inkomo ezu10 ngelinye ilanga ngoba kusona isithwalo uvuselela ngesikhathi sihlangene ila amandla evuselela khona uma ngabe ungezoza shutha wakhe amandla wena awavuselelekile kuyimpoqo nje bakuthiwa sihlangene ingako sinesihlangane every month kodwa masihlangene nje umuntu onomakhalakhala Afrika bekhona bengabanga khona masihlangene umuntu onomakhalakhala siyazi ngelinye ilanga uzosidayisa loyo longezi masihlangene ngelinye ilanga loyo uzosidayisa loyo ngoba phela kuphela isempini mina ngiyena cheese boy mina ongibheke kahle mina ngiyena cheese boy mina la ngisempini la mina ngizolwela abantu inkinga engahlangene nazo kodwa once wona makhanakana sekumele ngikulwele sekumele sihlangane kumele kube isiteam kumele sivale ngisho lemgodi esivulekile empilweni yakho uthi uyabamba kuyadedeleka funa ngivale fields nake bese lidubile funa silincenge libuye silibamba uhamba buka nje ngephasika so besihlangene edamini ngakubhazabhaza wendlu angakhela ukuhlala mina nomngami nengane zami ngakhela abantu bamakhanakana ngizonikhombisa ukuthi sikuphi ngicabanga ukwehla kusasa ntambama njalo usithathu ngiyonishutela ukuthi sinjani ngigcine ngiyishuthi imama phansi seyithe unyuka manje ufuna ukunishutela lithi nansi angidlali mina ngishupheshi la mina ngizile ukuzochama la mina mangithe ngiyakhuluma wachameka good for you but angizile ukuzochama la mina ngizolwa ngisempini la mina sempini funa futhi sibambisane sibe into eyi1 uma ukhona izinto onembuzo dela yonke into uze la enumber 44 Rocky Ridge Road uze kumina hlale phansi sikhuluma mawunomakhanakana mawufuna inamba 0798130260 kuba lula mawuzongisendela uWhatsApp ngoba mawufona ibuye ingabambeki mawufona ziningi kakhulu incingo balula mawuzosenda uWhatsApp ku 0798130260 futhi ube straight to the point my king ngicela umakhanakana kuba lula kumina noma sengifona back sengiyazi ukuthi ngizokuchazela ngani that's it so nje ngithi ngiyithinte lezi zinto bafethu ziningi into engiyikhulumile bayazi abaningi makuthiwa uya nami emanzini ufike kushintsha izulu liguqubale lidume kufika imvula babona abantu ababona makhanakanda siye emanzini yabo siya emanzini kwashintsha izulu same time basuke bekhonjiswa amandla engihamba nawo ukuthi angiyonto okudlala mina so le point ngiyayibuka le yecala lakhe ngiyayibuka bafethu ngiyacela ningajahu kodwa kanzima ke ngibabona abantu emsebenzini ajabula umuntu uthi uxabene nabaphathi akazwani nabaphathi yeba ayenziwe leyo nto umphathi umhlonipha ngisho umbotho uyabheda umuntu axabane nendoda yakhe azabe happy excited angizwani nendoda yami la kwehlisa umoya mawumakoti inkomo ziyantshontshwa endodeni once waqala walwa nendoda indoda izobona ikhanda lakho noma kade ifuna ukuqhubeka namalobolo ayisaqhubeki hayi ngoba ingakuthandi isithukile ziyantshontshwa inkomo mawungayazi lento yokuthi inkomo ziyantshontshwa uyogugela ekhaya bashada ontanga yenu kugela ekhaya hlulwa yini indoda yahlonishwa uyihlonipha indoda noma ucabanga ukuthi iyabheda uyihlonipha ngoba yindawo uzontshontsha inkomo wena ikulobola ikushada mayisikushada uthi lalela ke asishade lo mshado lotho kwami okwakho kwami wazi kahle unalutho kodwa isho lokho ngokuthi ubuyithobela kahle
izoyivuma leyo nto. Kodwa uma kuthi ubusulwa nayo ngeke izivume leyo nto. Ngoba ilinde ethi nizohlukana noma yini. Once yavuma ukushada ukuthi okwami okwakho okwakho kwami yavuma ukushada isigaxeleke. Uzothi masuyivukele eswini nawe, sewuyivukele eswini, at least you've got something to gain. Nokuthi ikhanda uliveze eli akakezi ngishaba khongi noma kusathiwe nje baba suveze ikhanda lakini wena uyadakwa. Yadakwa. Baphi lezakwazi ezaziyalo makoti? Baphi laba babelo makoti? Baba. Mama. Inkomo ziyantshontsha inkomo. Uyihlakanipha umdlulu umuntu wakho. Uzumguqele if it possible. Awuguqi ngoba uyisidididi, uguqa ngoba untshontsha inhliziyo yakhe. Athi noma bona abanye athi ayikodwa umuntu kami endlini uyaguqa. Lapho wazi kahle ukuthi ayivi kudila le ndoda ngoba uyayibotha iyachitha kodwa uguqa injalo. Uyiwini. Papa yini? Bengithi angiyithinte lezi ndaba nje. Ngakhuluma kuze kushona ilanga mangikhuluma nani. Kuningi nje engakusho. Phela sona isikhathi. Kodwa ipolitiki nje ake siyibukeni. Leli cala lika Senzo meyiwa ake silibukeni. Kodwa into engiyishilo oyezwa. Lapha lingafa ngisho kufa ijudge, angafa ngisho kufa ummeli noma advocate. Accuse. Kodwa mawehlisa umoya ngeke ngoba even nathi King Bhaka sokudabukela mawehlisa umoya. Papa